envelope sitholile u-600 Show the fullness. Show the fullness. Isakhiwo 1000 rand
Inkululeko asiphelile. Inkulabasha asiphelile. Bese kuthi amathozi ayi-940. Oh no.
Nginesimemezelo nje esincane ngiyaxolisa. Ngicela inqaba yonke mayisuka la iye eklasini straight. Inqaba yonke mayisuka la iye eklasini straight bekuyilokho nje. Ngiyabonga nganzawethu amen. Okuningizoqeda ngayo. Ngiyabonga bakuthiyane ngiyaxolisa phambili wami. Ukusho nje ukuthi abazalwane